Behind every great things there's pain. Behind every great success there's pain. Behind every great true happiness there's pain. Awuthi ngikutshele lento. Uma indlu iyakhiwa, kunezinye izinto ezi background of pain. Ungaba ipain ye construction, ungaba ipain yomakhi wendlu, ithukuthuku zakhe ejuluka, enethwa imvula, eshawa isipikile, evika yonke uhlobo lezinto, amathuluzi alimazayo. Kodwa sabona indlu masiphelile, sabona indlu enhle e right, but asiboni ubuhlungu of behind that great things. Uma indlu iplasteliwe, mongavula izitini, izitini zingakutshela ukuthi kwangelula ngesikhathi sihlanganiswa kwakhiwa lendlu. Mongaxebula i-ceiling board, amaplangwe ungabona ehlangene kamnandi, e-abinded kahle kamnandi ngendlela eyisimanga, uchazeke ngendlela amaplangwe ahlangene kahle ngakhona. Kodwa mongathola iqinisa ngathi amaplangwe kwangemnandi sihlanganiswa, ngoba kunezipikile ezayishawa phezukwethu. Ngizothi empilweni yakho, wonke umuntu une background yakhe. Behind every true happiness they've paid, they've pain behind. Kune background of pain. Sonke sidlula ezintweni ezinzima. Le pain obhekene nayo njengamanje izombula i true happiness yakho. Lobuhlungu obhekene nakho manje, abantu kusasa bazobe sebengakakholwa ukuthi wena lodlulela. Ngizothi namhlanje unga give up kulobo buhlungu obhekene nabo. Buzodlula, but ukudlula kwakhona buzodlula ngokuthi kumbuleke izinto ezizokujabulisa kusasa. Abantu bobe bengasakuboni ukuthi wena lobukhala, abantu bobe bengasakuboni ukuthi wena lo obukade uzwa lobuhlungu. Nawe mhlawumbe uzobe usuyikhohliwe ukuthi wena lo owake weza ubuhlungu obungaka. Ngizothi uNkulunkulu methembe njalo. God bless you. Mile njalo yabathwala abantu.